bafethu ngoba ilanga elikhulu kangaka namhlanje akekho noyedwa nje othi ukuvunula nje kancane. Hawu kwenzakalani? Hayi intombi hey angazi hayi. Lakhuluma ngevunulo, inkabe nje nengamvunulanga thina sithini ke thina? Eqinisweni ngalokho. Hayi, engavunulanga nje nayo inkabe nje. Yini ungavunulanga wena ka? Hayi wena. Responde ngawe. Hey, naze nangisuke yazi. Yakhuluma ngokuvunula. Sengingena mbona ugoba inkani namhlanje. Sengingena mbona utata namhlanje. Sengingena mbona uciwa namhlanje. Maye phela ngingangije ukuvunula. Uvive na ngingena mbona sibone wena, sibone ngawe. Sibone ngawe. Ene kumele sibone ngawe. Hayi mina ngizenzisa usumdala. Hey baba, isitshele. The culture yezo. Yes. Iculture. Ngana kusilewa style iculture. Okay. Asana. Duwe sisilewa style. Asana. Order. Funa ukugcina isinto. Oh okay, webantu. Okay. Asibone la abanye bangabafika. Kanti Yakhawuki mbeleko anqudlana madodo kwenhloko zegusha anqudlana makhwenkwe xense cele xukwane mandixense ndicele xukwane nanjengomxhosa mandixense ndicela ingqangqasisi ngisele emilantheni dibanani isizwe somntontsundu dibanani isizwe sikamandela obiko osibiko ophalo oyinza orharhabe otrizane tim umthembu ungqondo msila usopitu yemyemu umvela sivela bembhentsele kule nyanga yamagugu namafa nenkcubeko yomzantsi afrika titimanyanani isizwe masimkhumbuleni uMandela iqhawe ngelanga lanamhlanje makubonakala uvisiswano nothando uxolo nobabalo kwizintlanga ngezintlanga kumazwe ngamazwe hayi What's that? Hey, we're putting voice like that. He's better. umanyana kwesizwe somzantsi afrika ithi ayade sonsundu ayade somnyama yema Uyabona ngithathe ngikhuluma ngayo nini? Yama muthaja. Ningaba ngixhayeka yazi. Ngikophoka. Njimi ngikophoka. Wethatha awuzange umbone ugoba inkani noCiwa namhlanje. Important ngoku inyanga yamagugu namafa inkcubeko yomzantsi afrika ogoba izintontoni nobuciko nantoni na akhange babone uvivinese nokuyangibona namhlanje. Vivinese Mfondini mna ndithetha nje ngoku ndibuya igqibeka fondini oko bendihamba fondini ndibiza into oko bendihamba fondini ndixhentsa ndiphendika fondini ndinxile ibhekile heyi fondini akumnandi kwaXhosa akumnandi umabele nanakhethi uba ngamazulu oshaya uhlu ngona lukanjaba uhlu ngona lukamantontoni bafethu beniva ke gale ke lephanda tsa matsentse phela go nna le tabeng o tshwantse stile ngayo fast ya bona ka re ke gale re shapiwa bafethu bona tshwantse re tseng movement fast wa bona so re nga le ndaba unga wa repeat fanda ge bengifuna uthi Mrs Bullet no guys ngapha bashayeleni yabona bafethu bafethu uthi ufuna ngithathele noba nesihlakumalazela futhi ubelebela ya vela zisho ntwana yazi nawe yazi ayekubeka zwaya Manjela malithatha sintu government othi
awuyiqalele lapho sibona ukuthi obani ozowina. Danko. Government othethela engithi government othethela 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 government othethela engithi kala lomfana lithathwa zinduku icala lensizwe lithathwa zinduku manje lama lithathwa zinduku government othethela bengithi icala lomfana lithathwa zinduku icala lensizwe lithathwa zinduku manje lama lithathwa zinduku government othethela bengithi icala lomfana lithathwa zinduku icala lensizwe lithathwa zinduku manje lama lithathwa zinduku government othethela bengithi government yebo abheda nini hayi tole AmaPantsula ngizovaya futhi emabhinqini singihambe futhi bafethu anmen utubula uthi uyavaya bani utubula uthi uyavaya uthi emabhinqini bafethu uyavaya mase uyavaya ya inhle nje amasha ngoba sikuncenga usenzela next wena siqwali vaya Charlie ona next umasaka inhle kumasha Charlie masha Yazi bafethu yazi naqhumela umdanso la ngeke ngivuma ukuhlulwa mina eFTechbeka azishe yamayimile kusasa lamile iqhakazile inkosi ingcina ukuze ngizolala ngidlile nabafowethu sanibona mbukazi. Hello. Njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Nabuka nje indlela niya. Ngala. Ngala. Ayishabenye indlu so. Okay, mina bafethu ngifuna ukuthi ngidoda ngiyanthanda ke mina namhlanje. Hey, bakithi. Hawu. Ngasho ukuthi into abayihlangana. Kodwa abantu bayahlangana. We, uwe kanti isidwede lesi. Suka noma ngingahlangana abantu mfana wami. Engungenze lutho mina mfana umfana omncane. Wezwa? Umfana omncane. Wezwa? Umfana omncane. Ushamba manje. Ushamba. Yini ngayifebe ngibona bana. Yini lele? Hayi, ngizojwayela. Ukhuluma nobaba ngizojwayela. Khuluma nawe mfana wami. Baphi angani bakhe Khuluma nawe mfana wami. Khuluma nawe mfana wami. Baphi angani bakhe ngihlangana. Umfana yeso. Shaba. We impama yona le. Hayi mfana ushaya sokumfazi yezo. Ngitshela iqiniso wena ushaya sokumfazi. Hayibo kabe nje uyamnyeka mshaya akumenze wena lapha mshaya. Ha bayalwa nje akhala ke manje. Ubonisa ba wena. Yangaza uzala sike siphume ukuthi ubonisa ba. Sondela la. Shamina nje wena mfana. Wena mfana ujimithwe. Ujimithwe. Ngingagcina kodwa. Ngiyademe. Bese yazikala ngagcina ukuya enkonzweni. Manje ngicabanga ngani? Cela ungikhonzise phela. hawu
Hayibo, kumele nje kufaste nje iviki lonke nje. Ntombo semathandweni. Hayi, Haw, guys mina ngaze ngasingilwe ma. Yo guys phela mase ngisingile. Yazi ngendlela ngazi ngendlela enjani. Guys ngisingile. Kanje. Masingile. Singile. Kanje. Wazenza wena Ntombo. Angizenzanga. Ngishanga nje ngabe ku Singile kanje. Chaza ukuthi uyayipha. Haw. Wena usubuza ibhasi ibhaliwe. Hayibo. Mama nje phela yibo. And not like nibahle and stuff and ifisa nifanelani. Okay. Yazi dalela mina nginankinga ukuthi ube nami futhi. Hayibo mina ngishaka kodwa. Shaka kodwa mina ungazongijwayela. Angajwayelani kahle. Hawu cabanga mina Kaningi. Dalela wena mama. Hayi mhlawumbe ngiyaphaphela. uyangijwayela. Awu, sushaya mina ngempama manje wena dad. Hayibo lalela mntana sekhaya. Uthini manje uyangithanda? Ngoba mina bese ngilile udaba lami. Ngani. Hey, yazini. Hey, ngathi nawe usucabanga kakhulu nje. Hayibo ungazongijwayela. Nawe ngathi sizobambani. Cha, mina ngisho ukuthi nini ngicela ukhethe. Kuyomele ukhethe ukuthi uhamba nomngane uhamba nendoda. Mama mina. Yo, ngani ngiyaxolisa mngani wami. Muhle inkinga yakhe. Uchaza uthini? Uchaza ukuthi siyabiyeka lo mngane. Awu, uchaza ukuthi uyavuma dad. Hawe ma, phasika konke kade ngikwenza. Uzobona abafana bayafana izinja kuphela. Awu, Ntungabafu. Yebo njani? Hamba. Yazi ngizoxolisa la. Le nto yale. Oh, okay. Yashi. Anje umfowethu uboyile inkinga. Hayibo. Kanjani? Nini? Kuphi? Buyapi? Awuboyile uzozwa ngaye koningi ukuthi wenze njani. Hayibo. Asho nami. Umuntu ahlule ngisho ukukufonela. Ahlule ngisho ukuza kuwazi ubuyapi. Hayi, nathi asazi ukuthi ubuyaphi uyade kuphi. Wasitshela nje isitori nje manje sinayi. Sihlangana isitori sakhe. Manje nawe ngambuza nje mawubona. Akusisipoki. Hayi, yaphila wena Zoe. Hayibo. Inkabi. Ewu, yathi lo bafundo wathi udlela unkabi nje into. Ngalendlela unkabi nje ukhona unkabi nje kodwa manje. Ngalendlela undlela ngayo. Hayi American dog, ithi uyaxoka ingakho beme kanje. Iphiqiphiqi lo mfana kudala ndambona indlela athule ngayo. Wendoda. Singabonakala sathi. Inyonduluku lona asahambe ndoda. Madoda. Ayini? Ngomhlola lo mcela wona. Asahambe American dog. Asahambe ndoda. Ya, manje ngixolele. Bona. Hayi lutho. Ya ngicela wamtshela inkabi nje yabo leya nto leyo. Hayi kuleka ngingumtshela. Ngiyabona. Hayibo. Lana into vele ngithathe umuntu. Kanti wena utayingani? Hayi uyisipele shape. Yo, siyabhora nala hostel. Senze ngicabanga lamakhekhe nje amnandi waseSoweto. Manje dangisawaboni nje. Lezi insuku azaphileke. Babavile nje hayi kodwa ngimthembi lo utajo ishimane phela loya. Ngisho utata. Tata. Ikonke indawo yakho. Uthini wenje bombi? Yo, loya ubumhlophe. Hayi loyana. Hawu nje bombi. Ubona umayidanza lapha bhuti. Ngathi ushaya isipathula. Shaya lezi zakho. Hey. Kodwa kuyabhora. Yazi kodwa unkabe nje selokhu nje yashona. Kuyabhora hostel. Hey kodwa bhuti nawe ke wahlanya. Uke waye emapathuleni wala no bhuti. Hey wena. Hayi la uyazi bethi hey
impilo uyihlela ngale ndlela ikukhiphe ngale ndlela. Yamangazi. Kodwa bhuti bengicabangani ukuthi njengoba vele wena sokubuye ekhaya vele uhlanganisa AmaPantsula namaBhinca bento eyi-1. Awusizi sisi usho ngathi kulula yazi. Kungaba lula ngoba Uma namaPantsula la kade ngagcina ukuhlala nawo. Ngenza futhi ukuthi wena bakuxoshile nje lapha. Nokuthi mhlambe khona into abayihlelilembi ngami. Phela ziyahleba lezi zinto AmaPantsula. Ukuthi bangakubulala wena ngelinye ilanga. Hayi ngeke ngadlala. Awazi. Hayi kodwa sisinamhlanje sisodlana ngoba impuphu ayikho wasibhekile asinamali nje. Eish. Sivele ngiyozama kubani ku-Abdul. Hayi kodwa nawe sisilabo my friend bakho uyabathanda nje. Bhuti phela yibo Walok yazi wona sizuyangixaka. Lo my friend wakho kanti ukwenzani njalo nje uhlezi uthi my friend. Hayi kahle bo. Nenzana nalo my friend lo. My friend phela. Nalo my friend oyosiza ngoba ivolovola lisekho. Kazi ubani wathatha impahla zikaNkabe nje nevolovole. Yazi namanye ngiyayibuza. Bhuti ukhala kusizi yazi. Lento phela sikhulume kufanele ukuthi sisesikhalela amanzi achithekile. No yazi mina yabona sinabazali Nkabe nje nayo sashona ngicabanga ukuthi sivele senze Sibambi inkunzi. Usho nje? Inkunzi. Uzolungana. Bhuti phela mina. Kodwa inkunzi. Hayi bhuti basiyinkunzi. Ugebengu abukhokhi. Ayishona vela. Hayi sisa. Kodwa-ke Asami siyohereza sisa singalokhu kuhleli la. Ngeke. Ngcono nje. Sengisa ama-drugs. Hawu. Hey nawe uhlezi unami hayi. Kahle kodwa nawe mfethu yazi uyaphetha. Ngalela la ngitshela uboss ukuthi ayikwazi ukuphenqa ngangithi uzongikhipha nami kodwa mina phela odlala nje. Kodwa nawe uzomenza sole nje athi akakwazi ukuphenqa. Uyasithuka siyinsizwa amasho kanjalo. Sho ukuthi nami angikhuni misa. Hayi ayikho lento eyikhulumayo. Ayikho. Hayi phela nawe uyazazi ku-freeway gijima ngelinye igiya. Hayi ngiyazazi nje hey gijima ngesinye ispeed nje hayi ngiyazazi. Nami ngiyayingqola. Lendoda sambulala umuntu. Manje ukuthi sobatshena kanjani? Hayi. Bekelekini konke lokho mfethu. Ngibalungisa mina ukuthi. Kanjani? Akuleka. Kuleka mfethu. Yazi kanjani? Mina mfethu. Abobhuti bazi ukuthi ukabe nje wadudulwa ushushoyo. Washona. Manje nje ulule indaba. Yabona lokho. Hlakazile. Sonke mfethu. Hlakazile. Semozulu sinabasala. Mana bhuti. Akhuleka bhuti ngizokutshona.